Mina ngikhetha wena. Sweetheart. Ngiyabonga mntakwethu. Angifuni ukulahlekelwa ngutata Ulahlekelwe ukhona ngokungekho. Baby. Umuntu ozitsotso. Ngesontalia Baby, uhamba kanjani? Ngithatha uyisalami Wemfana, uyangishiya baby. Xosha nawe Baby yangishiya. Ungishiya kanjani? Thatha nazi Baby yangishiya na. Hey cheap. Baby yangishiya. Hayi ngiyakushiya. Wemfana Yangishiya baby. Yebo. Baby yangishiya. Yebo. Ngingaze ngisukume la. Ngale khehla lo. Ngingaze ngisukume la yazi. Dumelango, hi, welcome back to another episode of Izinkinga Zomndeni right here on Black Life TV. Vithola kakin la Mlangeni Makasela, and I'm with my guy next to me Osbizile la kuyinkinga zomndeni. Ofuna simsize is Black Life TV. Sawubona baba njani? Sawubona nkosazana. Yebo, uyaphila kodwa? Hawu ngiphila njengosheleyi. Siyabonga. Siyabonga. Yazweni is very good. Ngicela ubingelele umukelo Black Life TV bese uyangichazela ukuthi ubikele. Sanibonani emakhaya, Dumelango hi. Bisolaka ki Nimrod Cele. Yes. Yebo baba cela ungitshela usibizeleni ku Black Life TV ufisa sikusize ngani? Uyazi kunenkinga enginayo lapha. Sengishade iminyaka eyama-20. Okay. Nonkosikazi wami. Kodwa manje kukhona inkinga la enginayo. Okay. Phela unkosikazi njengoba sishadile nje kuyaye ukuthi bese kuyikhathi lezo ngithi nami ngithi hawu nkosikazi phela ake ngikukhumbuze ukuthi wazi okwenzani la ekhaya. Ningithi ake sijabule phela njengabantu abashadile. Hawu angishaya isandla. Bazothi hayi angishaya isandla. Hayibo. Yini manje nkosikazi ongathi akasafuni ukuthi angijabulise phela ngambethela bona la ekhaya okunye kwako ke ukuthi kube khona lokho ukuthi kube khona lokho kujabula phela kube mnandi ekhaya manje sekumuncunke isimo nje asisihle asezwani na kahle phela ngoba phela manje ngizothini ngoba phela nami ngiseneyidingo noma kona ke phela ke kodwa phela ngiyathanda phela ukuthi nami ke ngiyakazise umama naye futhi ke athi ungithinta phela umama kube mnandi. So ngithi ke angengicela ukuthi Black Life ingisize ukuthi mhlambe yona mangabe ingangenelela hayi mhlambe khona into ongayenza nkosazana ngoba nami ngikubuka ngiyawethema ukuthi mhlambe ungakungishelela okwesibili. Yabo ngimchazela ukuthi hayi bothi mfisa ubaba phela. Ungishelela okwesibili ungcengele yena ukuthi hayi ngeke akabheke nangakimi akaloku ebheka lo dongeni kanti wazogana udongeni kanti yena ngingapha ngiyakuzwa baba khululeka ninakhile nikephi la eGoli silapha ngakuze ube khona uyabona ko Protect Land lapha okay ilapha esakhe khona njengoba ngisho iminyaka seyidonsile impela khona nabantu kodwa minjani i relationship before that hayi ke kodwa uqale nina siqale sithi nje uqale nini manje ukunqaba nonkosazane wakhe usuphelile unyaka hayi uyabona ukuthi sekukude impela usuphelile unyaka nje awu ngithi ngisathi lo ngishawa isandla lesami ninabantwana kodwa baba abantwana bakhona bona bangaki sinabantwana nje abane okay amantombazana 2 nabafana 2 okay sebefundile ke abanye sebenemizi sina nesikhathi esihle esanele sokuthi ke sidlalisane nje sijahane manje ngiyiphucwa lelo thuba phela abona mase kuhambile abantwana sebesebenza abanye sebeganile seninodwa nje senibhekene usehlulwa ukubheka mina yini kodwa ke ukubheka mina nje ake sibheke ukuthi mhlawumbe baba uyakwazi ukuprovide into enzokudla like ekhaya isikhathi phela abantu basifazane bama emotional beings yabo sometimes uma ufuna ukungena lapha afana uqala umjabulise nje yena mhlawumbe kumphathele noma chocolate hawu yena uphethwe kahle
uyanakekelwa. Uyabathola imbali. Ukudla, kuyathengwa endlini, Amadalisi, ama-roses, yakuthola nje konke nokudla. Inkinga nje akasafuni. Nokudla futhi hayi igrosa uyayithola nje yonke iphelele impela ngihambe ngingene lapha esitolo hayi ngiphokoze yonke imali ebikhona. Ngize mangingena ekhaya ngishayisa ngaso isiphongo ngqongqoza ngesiphongo ngoba ngiphethe ngapha. Kodwa manje inkinga phela hawu ungani ngasajabuli phela manje iloko kokungiletha la ukuthi hayi angeke ngikhulumele nomama ukuthi umama akakhumbula ukuthi kwaphuma inkomo ezazithi akeze ngapha ukuze sakhe ngifuna kubuye le yabona yonke into ihamba manje kulangazela mina ngedwa yena usekhulile ubhizi mhlawumbe uyasebenza kukhula nje mina-ke uzobona isituvuzo ungaka wondlekile manje ngondla nje nawe ungamondli kakhulu mhlawumbe sencane sesindana nje manje angitholi lutho olubuyela oliza ngakimi inkosazana ngiyacela akhuleka ngiyacela impela nje angithembe kodwa ukuthi akukho lapha ethola khona ngisathi ngifuna ukuya lapho wendosi ngoba asifazane uyabona-ke phela mengenzeka lokho koqhuma nhlavana ezinye zofeke hayi ngoba phela yebo kona-ke hayi mina ngelusi yabona nje uma ngingakusho ukuthi ngakhona ukubhobhodlelana nje kusho ukuthi kona osekumnyonyobele ngawubi kakhulu ngoba phela umuntu mengalamba udlaphi ufasha khona la khona kodwa ngisho kanjalo kuyenzeka abantu besifazane bese bekhulile banqina boba bakhathale yabo uyabona mina ngingakubekezelela konke umuntu wesifazane ongangenza kona kodwa ukuthi athathe lokho kubalekile kakhulu ayokuthi futhi hayi lapho ukhopha umzo notshwala hayi ngifunga amadibandlela lapho mami phela thina abantu bakacele asubamba umshini siqungisile ima-ke baba sengifuna ukubuza-ke ukuthi mengafika uma la bese siyathola phela uMagasela uyaphenyana yabo mina ngiyaphenya ngafuna ukwazi iqiniso ukuthi yini phela imbangela ukuthi ubabaza angajabuli azabhalela uBlack Life TV uma engavele kuphuma isigaqa yabo avela akutshela ukuthi nangempela khona ungena isibayeni sakho ungazizwa ima phela fanele silwa ngithi yakhumbula hayi asibone ngaleso sikhathi kodwa nje angazi ukuthi ngozibamba kanjani angazi kokwenzeka la ngicela ukusho ukuthi angazi asike sibone bese kwenzeka kodwa uyasola kwesinye isikhathi phela ungafunga umuntu ngeke ngishaweke indoda ngempama uqhamuke indoda phela amandla kodwa asike sibone ngalelo la okay angithi uyangithemba njengoba ngila ngizokwazi ukusiza hayi mangikubuka nje nkosazana so noma umoya unyuka uzokwazi ukungilalela mina njengomuntu ombizela ukuthi azokusiza hayi ngizozama ukuhlonipha ngoba ngiyindoda yakhuliswa ngenhlonipho ngiyabonga Magayi njengoba usizwele-ke mbukele ekhaya uMagayi echaza udaba lakho ukuthi umama uyamncisha ngempela asafuna umfakisa isandla uvela lalabhekele kodwa yena uthi ngokwakhe ukwenza konke okusemandleni ukuthi umama ajabule amphathele oshokoledi amnikeze namaflawa aphinde futhi amnikeze nokudla uzothi meqhamuka nje uthe nje sobona ingadlangadle ngakukhombisa ukuthi ngempela uphethwe kahle lo muntu kodwa inkinga ila isekamerweni angabe uMagasela uzokwazi uyilungisa le nkinga yekamera kodwa zama ukuthola ukuthi umama unqaba nonkosazane ngoba nakho khona la adla khona noma ingoba vele nayo usefika esikhatheni sokuthi ayi ngikhulile sengikhathela ukungeke wendosi asazi asimlanda umama sibone ukuthi uzothini yena Saphinde sabuya mbukelo weBlack Life TV hayi Mlangeni Magasela ngikoJoburg eJohannesburg la ngikhona nje lokho Senten akiri but yazi ukuthi le show shame as much as ngikuthanda ukuhleka ngijabulile kodwa eish umsebenzi yaphoqa ukuthi fanele ngibe serious ngoba abantu basuke bengithema ngeenkinga zabo okupheqelekile ukuthi fanele ngibe serious ukuze noba mntu sabona ukuthi lo sisi uzokwazi ungisiza kule nkinga engibhekene nayo kodwa uma sesizamlanda kukhona uma sisicele la eduze kwami sawubona ma unjani Sawubona Dapila kanjani ku hayi ngaphila kidengwa na ujwa kide Mlangeni Magasela from Black Life TV sibize ubaba la ekhaya asikho ke la ekhaya isekhaya lami sasemthini anyways uyena usibhalelile sasesamfonela ukuthi ngoba sikhona Joburg usengeza azosivashela bese asichazela ukuthi singamsiza ngani njoba nawe sesikufanele usicela ube khona ndavela
Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV umtshele nawe ukuthi ubani from where bese ke ubaba uzobe sechazela ukuthi ingalibizele yona la ekhaya. Sanibonani babukeli be-Black TV. Mina nginguNomusa mama wakwacele. Unomusa Cele. Ndibiziwe la. Ngumagasela angazi uthi ngibizelwane. Ehlisa umakho la kashi. Baba, na indlovukazi eduze kwami. Magasela. Yebo, cela umchazele ukuthi ofisa ukuthi sikusize ngayo emzini wakho. Ngiyabonga Nkosazana. Yebo. Nkosikazi ngibhalele uMagasela. Ngoba ngidinga usizo futhi ngimcela ukuthi akangisize. Kulesimo esibhekene naso lapha ekhaya. Inkinga yami ukuthi Nkosikazi ilokhu phela ukuthi ngithi mangabe njalo silapha ekameleni. Ngithi ngiyakubamba. Njengomuntu phela enginesivumelano naye ukuthi ngezikhathi ezithize kuzoba khona lokho ukuthi phela sijabulisane njengabantu abashadile. Hawu cha, uzokhumbula ukuthi njalo wena njalo ungishaye isandla lesi ukhombisa ukungathandi ukuthi sijabulisane. Unyaka wonke nje lokho kwenzeka kungiphatha kabi. Kungiphatha kabuhlungu kakhulu phela ngoba mina ngibheke wena futhi ke ngithemba ukuthi nawe ubheke mina. Manje mangibulawa indlala ke ukhona ongaka eduze kwami. Cha, ngibona ukuthi kufanele ke sicele umuntu ozoke asihlanganise. Okay. Iyona ke inkosazana le uMagasela wakamlangeni engiyaye ngambhalela ngamcela ngathi hayi ungihlanganise inkosikazi ke sihlanganisa amakhanda sibone ukuthi singawubuyisa kanjani lo wamuzwa esasinawo wasekuqaleni. Uyazi phela ngomuntu oyimbali, yazi umuntu ama-chocolate. Manje phela ngisuke ngicubuza amagabathi ngokwenze njalo. Manje ngiyacubuzela nje. Hawu ayingeke ma. Nangisechaza udaba lakho bamndosi. Ubhalele kaBlack Life TV. So mina njengoba ngila I'm here on behalf of Black Life TV. So sizongimela ukuthi ubaba athole ukusizakala nomndeni uphinde ube nokuthula kube mnandi ekhaya. Sithintisane yonke. Mina ngibhidekile. Oqala nje andazi ukuthi ngizothini la. And ubaba akakwazi usikanise se-TV. Futhi ungihlalise phansi sinomndeni. Yeah. Atsho emndenini ukuthi andenzi 1 2 3 okanye andimjabulisi kuphi. Ukuza kanjani baba uzongilethe emakhamereni uzotshela indaba zakwami emakhamereni umhlaba ubukile. Nkosikazi uma ngabe uxakekile mhlawumbe uyayungazi ukuthi yenza okuphi ingangakwenzi okuphi. Nami insambathelo phela le ukuthi ngiyasaba nokuthi ngithini emndenini. Ukhuluma iqiniso nje uvele kunokungihlisa nesithunzi phela ukuthi angikwazi ufika lapha control umuzwa wami njengendoda. Athi kodwa ngokwesintu mayindoda ingagcoliseki umfazi wayo kusesintwini lokho ukuthi ulantu utshela abantu abadala ukuthi lo mfazi lo akasangikhulisi kuphi. Kanti ma kwesisikhathi kungcono ukutshela umuntu ongamazi ngoba ngeke ayithathe indaba zakho kube zakhe or ayihambise ngaphandle because umndeni singawuthemba fair enough. Kodwa ezinye izinto uyazi nawe ukuthi imndeni ayilungile. So okwamanje ngicabanga ukuthi ubaba wenzithatha isinqumo esiright ukuthi abize umuntu abantu angabazi bese ezofuna isolution. At least mina ngeke ngikwazi ukuthatha side. Ngizolalela izitori zo2 bese ngiyabona ukuthi ikuphi la singasiza khona. Mekuthi futhi thina sahluleka la phambi kwamakhamera usiza sizokwazi ukutholela ne-counseling yabo i-marriage counseling bese niyakwazi ukuthi banisize sibone ukuthi simbuyisa kanjani because thina sifana njani.
Loo nto iyandethusa mna cause mina ngihlalele kwamndeni wabili angibona ukuthi ngikhuluphele. Iyandethusa le ndaba ukuthi umuntu Kodwa-ke wacela kunomuntu ohlele kahle. ukumthintisa ubaba ngiyakuzwa ukuhlala ekhaya uhappy. Ukuthintisa? Ubaba ajabule. Hayi nobaba uyatyhafisa man. Hayi yes. Okay. Hayi, Wenze njani? Ubaba akasande bekula level. Ugcine nini ngoba uthe nononyaka phela engatholi lutho. Kodwa uShocolate bayangena. Yazi ukuthini into edaba ngasami ubaba ngasami Langezeleli, ungasamlangazeleli. ubaba akanifikisi. Awu. Kusukela nini ma? Yabona manje hayi futhi nje okwathi esehola lo mndende wakhe akasandifikisi kulesa stage. And lapho ke mina kulapho ngifuna kakhulu ukufikiswa kusa stage. Ubaba uvela uthi usathi ivela savethi tsheke. Awu. Uyibone nje ukuthi nje nayo nje ayibe the way. Okay, asikhulume iqiniso. Ejwayelile. Nigcine nini ukuthintana? Hayi futhi angasi. Awuna ndaba futhi. Hayi futhi nje ngithulile ngimbhekile. Hayibo. Sisi wena uyayibona ukuthi idina kanjani indaba yokuthi uzodla ujuice ubethe la. Ubethe la ujuice usikuvela uwe phansi. Wazi ukuthi ujuice uyasela. Kuyenzeka ukuthi ikhokhi mnandi futhi mekushisa ke nje baqalisa iyafika lapha yana bese uthola ukuthi ujuice ikhokhi eshisayo kuzozwa kanjani. Wena uca uthi ikhokhi izobibana. Phela la uhlala khona phansi uyilungise wena ikhokhi 5 fridge ibande yenze lento ifunayo. Yazi lento yenzeke kanjani? Ubaba lo nguye umuntu oqale wahamba endlini. From lapho kuhambeni kwakhe wabuya manje sendibona ukuthi akasafiki lapho befika khona. Wenza ukuthi into enze ukuthi angafiki ukuthi uke wahamba. And ushasha afika. Mina ngisafuna ubheka phambili abesefikile. Baba nangu machaza udaba lakhe. Mina ngithi umgaqo salulile so. Siyayi. Ave baba asavele drop imoto. Baba nange khuluma. Hayi umama cha phela ke umama ukhuluma iqiniso wake wakhona phela ukuphambuka kumina njengendoda wabona phela ihlo lendoda yalazi. Hayi angilazi. Kodwa ke phela ke sayixoxa phela indaba ngoba phela ngonkosikazi bekhona lokuphambuka. Kodwa hayi ayobe phela idlibe sabuya manje uma sesibuyisene ke nami sengifuna ukuqondisa ke hayi manje ngishaya isandla lesiphela into sokhishwa yini eqaleni nini wayenza ukuthi uzuhale ngaphandle. Hayi cha asikho isizathu esithethe phela ihlo lendoda uyabona ihlo lendoda yalazi. Sengizozwa ngani ke madoda ngayazi mangabe kukhona okudlulayo okunye kube khona lokho kuphazamiseka enhlizweni uyabona nje lokho ukuthi ake ngibheke lapho ukuthi amadlelo nje ungathi abuhlaza kangaka lapha ngaphesheya anjani abuhlaza ngempela. Hayi mengifika hayi amadlelo cha ngathi hayi ngabuya ke ngabanjwa bese uyaxolisa nabalisa ke sabuyisana nomama manje ngithi ke phela hayi nangekhuluma ngomgaqo mama sihlala udabeni lomgaqo uthi futhi ugijime wena musukhathele bese yena esaqhubeke egijima agcine sale dingwane. Hayi phela ke kwakufanele ngitshele ukuthi mhlambe kunjalo mhlambe sibone ke ukuthi yini esingayenza ngoba phela nomama ufuna ka understand ukuthi phela angisena 20 angisena 30. Ngiyakuzwa kodwa kusho phela ukuthi omunye umntwana angajabuli bese futhi wena ubuzokhala kuthini uthi akajabuli kube kuwena uthi awusana 30 yini ezokwazi ukusiza ukukhuthaza ukuthi uhlezi on the game. Hayi uma kunjalo phela ngoba zikhona nezinto phela zamadoda siyazi ukuthi zikhona yilokho engikufunayo kusho ukuthi sikuyangisiza ke lokho kuza kwethu lapha soyixoxa lenda ukuthi usengiyakuthola ukuthi kanti ikhona nenkinga engake muthi mhlawumbe ibanga ngisakwazi ukuligijima lonke kodwa mhlawumbe phela nomama sekufuna naye aqonde phela ukuthi ngeke kube safana ijubane ngeke lisafana naye. Hayi ungasayichaza leyo uma uyichaza usho ukuthi ufuna understand sifuna understand sizolungisa usiya kanjani phambili mina sithanda sami ngila kuwena njengoba usuchazile ukuthi ubaba ingoba akagijima afika ibanga so nawe nje for unyaka wonke awukazi uthinta umuntu ngaphandle awukazi nje nix sihleli nje vala imilenze yami uyisiza ngani menginyuka leza zinto phela musu over 40 leza zinto ngizwe kuthiwa kuyanyuka phela mase ungayile awuyihalile akekho nje umuntu okuthinta thintayo mntakama
Ndihleli nje ndinethezekile ngidla ukudla kwami. Hayi kodwa ke mina ngikholwa kanje. Nama ngikholwa. Ngeke unyaka wonke unkosikazi ehleli nje. Phela Ufuna uthi baba na uhleli phela kusho ukuthi useyintombi manje. Unyaka wonke ngihleli nje. Kusho ke. Kusho ukuthi izintombi. Ngeke Makasela mina nje ngithi anike nilipheke Ngesontweni mina ngihambe ngoba sekukhona nenyaka engasayiqondi kahle. Nami ngiyayibona. Elinjani? Akufanele phela uyabona mina nginemizwa nje Mara imizwa yakhe iphelele endleleni. hayi ngiyasola nje ukuthi Wasuwenze njani noma ibuka iphele? Iphelele. Mina ngechilo ke ngathi makazama ijimi imbiza zesintu. Asiyeke ejim ngoba nawe awujimi ngithi wena wenze njani manje ma njengoba ubaba ephelelwa engasafiki yini ekufikisayo manje? Mina ngihlale kwami ngigcina ikhaya lami labantu abami. Awusahaleli ubaba umekuthinta nje usuke ucoka ukuthi vele ngizafika awukwazi uzongimosha ukuthi phela. namhlanje ngenzeka afike. Indaba uzongimosha. Kudala ngilinga lento bane ndinokwenza hayi ngathi ngcono ngithule ngeke. Ngoba ngizolibele mina ngihala abe ngafiki. So awusahali nje unyaka wonke awuhali. Ile nje vele ke athi makaqala ukuthi ngishaya isandla. Usuke usuthi. shawa kanjani Suke ngasuthi. inkomo Hayi zami usuke usuthi. zengayikhokha Ujabuliswa yini pho? Kufuze ngithini kanti? Ngiyabuza ukuthi ujabuliswa yini. Angithi ndithi uma ungayisayifumana awuyihaleli. Ndiyahlala mina. Kusho bani? Mina ngiyazi leyo nto nami ngiyahlala. Kodwa ngiyayihalela ngiyayicabanga kwesinye isikhathi. Yazi ukuthini? Ubaba lo naye man. Ubebe kuthiwa uyakwazi ukumamela. Indaba usikaqinele nangumqondo. Ma simnyeke ubaba. Ujabuliswa yini uba ukusizayo? Hayi wethu ukuthi nami sometimes ndinoke ndizame ukuthi Ini ngichazela. Mina isithunya samasishaya eceleni. Yabo nje mina senza njani. Siyangitshela. Sizongitshela into ofuna ungitshela ngitshele wena ukuthi kwenzakalani ma. Sifuna ukusiza ubaba. Ngifuna Usuthi wena. Mina Ngisho mina ngiyakutshela ukuthi usuthi right. disuthini ipapa. Hayi ngisuthi ke ipapa. Okay. Ubaba uyisiza ngani mami? Ubalo kusizayo. Nomuntu engijonsana. angizwa hayi Makasela uyangizwisa Angizwa ngithe uyantshontsha ngifuna achaze mina into engiyibukayo engiyibozwayo ngizwa. hayi yakasho lento engicabanga usho yona Akasho yena vele khulileke wena ndosi. Woza nje mama. Kwenzakalani? Wenzani? Mina ngunomuntu engijonsana naye. Angithi nami ndiyaphindisa. Naye ko wendenza mos. Okay, uyi-revenge le. Nami ndiyaphindisa ngimzwisa So lento lonto nawe enje. uyafika lapha emgaqweni akhathali. Yabona lo? mina Sihamba akangichazi nje ukuthi umethi khona lo muntu antshontsha naye uthini angizwa kahle Khona umuntu okufidayo ma uyacobezela. Ngiyakwazi ubona umuntu wenzani Ungitsho nginethezeke. hayi kuzovuka amandosi ke la Hayi hlisa umando sasithole lo daba ukuze sibone ukuthi sizoyilungisa yini lento noma wena ngizohamba naye ngeKZN kuzamela umunye umuntu. Ma chaza udaba isho. Hayi phela umuntu Undo ngiyadlala. Akaziwa kwami loyo. Angekeze kahle ngiyadlala. Mina ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi lo wenzani ke lo ngenziwa ubaba. Ngoba kuyenzeka sometimes uma comparisha izinto uzubona ngathi leyo nayo ingcono. Njengoba ubabule bomshaya isandla ngabe mhlawumbe usekhona izinto ezama ukuyisiza ngazo. yazi ukuthi bengafuna ukukhuluma le ndaba serious. Woza nazo ma. Bengafuna ukukhuluma. Indaba ubaba yenza ngakhona naye. So manje ngikhathalisa ukuthi angithi uqalile yena wahamba indlela. So manje manje sebuya wabuya seke engasafiki lapho sifikisana khona. So manje ngakhathala yahamba isikhathi esibanenza lento yakhe ngaze ngakhathala ngazifumanela uBen 10 yaka. Ozothi igazi lami ligijima yabona hayi yena sheba hayi Makasela hayi yabona yena hayi ha ungathi Ehlisimando sikhuleke. hayi yabona ukuthi ingulube yanginonela ke manje Imaki isima ngengulube. Manje mayiqale nini lento yakho? qale last day December. Nje butshala nje unyaka yikho indosi engasatholi lutho. Wena ubhizi uyadla. Udla ukudla kwandosi bese uyadla ngaphandle. Ngizothini phela? Uchaza ukuthi ngizothina uBen 10 yena. Angithi nami ngivikela isibongo sakwacela. Awumtsheli ngani sicele khona. Ubaba ngiyantshontsha mara angimbonisi ukuthi ngiyantshontsha.
ngiyantshontsha mara ubaba ngimbonisi ubaba kusola uthi uyantshontsha ungisole nini ubaba ngichazela umsole nini Hayi, baba, mina- ngisola ngako lokhu ukuthi ngilokhu ngishaya isandla uzophela umuntu udlani ngempela ngoba uyamazi uyalithanda futhi usufu uyabonakala phela ushaya isandla ngoba usuthi usuthi mara mina ndimvikele ukuthi abone akakaze abone ukuthi ngiyantshontsha ngoba ngivikele isibongo uyabona sakwacela nje indaba mekuthinta isandla singafiki lapha ya kaloku mina ngimtshelile ukuthi indaba uyangimosha qale last year December usebenza lapho Benton wenzani wena umsiza ngani madoda hawu Benton nje siyajabulisana nje ngocansi kuphela angidingi into endliwa kwami ngifuna nje yami imali kondla uBenton ngayo uBenton angemphi nix ngimphanje lento lesihlangene ngayo nayo eyami kwayona le into zami iyabehlula nje angithi yakwehlula iqale nini ukuhlela emva kwengane ezu4 hayi yamhlula abantu baba bethina iyamhlula hayi nami ngikuleli lokuthi kuqale nini ukungihlula ngoba izingane zikhona zine yabona ke before ke ubu right ngesasikhathi iqale lapha kulomchitho wakho yabona after ubuya lapha ebumnandini iliqale lapha ndiyasola lo muntu ontshontshe na urongo ndiyasola ukuthi usenza imithi ngoba usuka lapha ya ubuye sekuyindlala mina angiboni umehluko mina uyindlala wento silento eshow manje uyindlala ndiyasola umuntu ontshontshe nomuntu orongo uqinisile ngichazele Nandosi ngoba mina ngizele wena labo uma lento ayishoyo vele akenzi kahle yabo kodwa ngifuna ukucacisela uyuthi uyaganga ugange nomuntu anduvela agaxela vela agange ngawo uthi uyafika kwakho sekuyabheda manje ke singayilungisa kanjani lenkiyanki yo uBenton uyazi ukuthi ushadile ma undazi kahle uhlalelene emzini uhlalelene undlelana umfazi womuntu uBenton uBenton phela siyantshontsha thina 2 hours yethu nje ehotel ndihambe kwamahambi Ngithanda kodwa ubaba sikhuluma iqiniso ndiyamthanda yabona ubaba mengalungisa umgaqo wakhe wena izinto ingaba right kwakho manga right ubaba hayi nami ndingamyeka uBenton mara hey wena andazi mina ngimfuna uBenton ngathi kuzoba nzima phela umsendimjwayele phela lamfana yanginyakazisa hayi ma he ungibeka kwenye level ngiyazibona ke inkinga esibhekene nazo kule mishado yethu ngiyabona baba inhliziyo yami ibuhlungu yabona manje ngiyibambile manje ngiyibambile Thuma notes wafumana ngiyibambile cha ngiyibambe ulaka enginalo ma balento engizwa ngendlebe zami ngiyamthanda baba abantu abami awusoze wahlukana naye angeke no wonder uthando lihamba ngivikele nerespect no wonder ngivikele isibonga ngithi manje nalento bengiyenza bengintshontsha ngayiboni ngoba nama ngifuna ukuthi ayibone ngoba uzolimala umqondo njengamanje nje bese yazi cabanga ngizokwenzakalana nalapho ndiyaxolisa mara naye futhi ayazi ukuthi ndiyenziswe yini kusazoba wesike dadewethu umxoleli ngoba mina umsebenzi wami ukuthi ngithatha ama-facts ngibabeke etafuleni bese sibone ukuthi siya kanjani phambili kuzophoqa ukuthi ngimthole umfana ubani igama labhuti uJoni ngizosizowena sithanda sami akho omunye umuntu ozongisiza and uzofika qathatha la ngifuna ubaba ayibukele lo muntu odla umfazi wakhe izama ukulungisa lento ukuze sithi siqale ne-clean slate umfana azi ukuthi lento ayenza ayilungile ukuthi ade angene sibayeni senye indoda so nami bekhona no Junior khona noba bekhona ewe hayi ngeke bahlanganisile mos nothi la ndadibana noJunior ngelanga lakhe noba bangadibana la wayemna ngizoba khona shuthi sorry ma ngoba ngiyamlanda ke hayi mina ngifuna ukuphenduka amathafula ke umfana okhombiswa ubuhlaza bokuzonga uhloniphi umuzi wami ufisa umoya ke kodwa asibi but ufuna nje indoda athi undoda okay yena uyingane angithi vele kodwa uzobe usumdodisa phela nawe uthi angeke sibayeni senye indoda hayi ungibamba uzowazibamba impela nje mina ngesikhathi sakho zange ndake ndakulandela ndake ndawuthukisa mina emizini yabantu mina ngahlala kwami ndakulinda wazi wabuya wakhathala so nawe ufuza uqinisele alinda khatha inkinga phela yena ufake ulethe inkomo lapha wena nje umuntu uyindawo ibiza ngomisicela eyo umesisicela uyena wakini so fuze ngihlukumezeke mina ukuhlukumezeka yini ungakhulumi nomnyeni wakho uthi baba nginenkinga emgaqweni uhamba ukhathala ngifuna ukugijima sesho before kube nenkinga wenza iphutha wamvumela yabona ke iphutha nami ke lenzile liyafana iphutha nephutha liyafana kulungileke ngiyakuvumela amaphutha ayafana asimlande uJunior aze la mina mangafuni ngoJunior wamnkosi ayibo kusawa wakho futhi uJunior wami bantu uJunior kusawa wakho
Okay, singambiza uJuna Hayi awusekho lo muzi. Hayi abachithela amanzi. Awukho lo muzi. Simbize baba uJuna noma singambiza. Angimbone lelo bhobhodlana lelo nje. Uyafuna ukumbona? Ngolsonta intaba. Uzolenzani baba? Lelo bhobhodlana lelo. Kodwa phela ndoza amabhounce asifika nganawo la ikhona. And yabona nje sengishawa ke manje ibuko zami ngisabona ke sengiphindele KZN. Ngifuna ukukhipha konke okusenhlizweni yakho kodwa ngicela ungabe physical. Siyavumelana ngalokho? Lungila. Ndosi. Sengiyohlonipha wena kodwa nje. Ma wenze kahle. Uma uzawulungiswa kanje lithi iBhayibheli umfazi ohlaniphile. Wenze njani? Uyawakho umuzi wakho kodwa isula ubhidliza ngezandla zakhe. Angisho kodwa ukuthi wena lo isula. Njengoba uzwela ke mbukelo weBlack Life TV uma echaza udaba lakhe ngichaze ke ngihlezi ngiqinisekisa ukuthi asikwazi ukuthi singambizi lo muntu ongena emzini womuntu. Sifuna ukumazi simbone naye sibone ukuthi singakwazi yini ukumluleka abone ukuthi lento ayenzayo ayikho right ngoba thina sifuna umndeni uhlezi u right unokuthula ngaso sonke isikhathi. Ngicela sihambe somlando uJune uma uzongisiza silando uJune. Uzobhela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungaze budlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back to another episode of Inkinga Zomndeni with myself Mlangeni Makasela. And ngikade ngichazela ukuthi sisegoli bafethu and igoli yo cha kanyama ayipheli kuphela amazinga endoda. Silana ke sihambile samthola ke uJunior usefikile khona la inhliziyo yami enhlungu kodwa into engifisa ukuthi singadli kuko konke okuzokwenzeka. Can we resolve this as abantu abamatured abafuna ukuya phambili? Can we do that? Asiqale sibingelele Junior unjani? Siyaphila minjani mwana? Ngiyaphila Mlangeni Makasela from Black Life TV. Izathi sethu ukuthi sikulethe la uzosizwa nje bekuhamba isikhathi. Ngicela ubingelele umbukeli bese yasho ukuthi uJunior usitshela ukuthi uqhamuka. Oh, thank you very much ngiyabonga Kyalebuwa all the way from Limpopo Junior Mabasa mwana mani you know mina isipani sami South Africa make sure ukuthi man abakhali. So now as well I don't know ukuthi ninibizeleni. Kulungileke baba. Ubamndosi lo uMr Ndosi ushadile nomama lo uMsisicele. Umkhiphela inkomo bashada kwaba kuhle. Unezingane naye ezo4. Umama uthi wena uyisoka lakhe. Uyakwazi lokho? Kuyiqiniso. Junior Khuluma phela. Okay. uqale ngithanda noma June? Okay mom. Lesithanda sami la. So Ungizwile ukuthi ngitheni ngiqale phansi? UMsisicelo. So ngithi mina uqaleni nomazi uma. Entle ke re kopane bo last year ka December bona. So this time ke be ke borekile ke le teng mo and then ka kopana le ma oledi. Yeah. Raba shapo entle ke ma oledi wa tla ka di problems tsa hae le yena. And then rathola at least rathoma rabulela man. You know shilo swa bana ti khulumela and then just mingling. It was a mingling. And then while in a time she came back trying to tell me her problems in her family. And then ambutsaka Grootman. And then ara Grootman vele. Grootman entle ke oledi wa mbutsa stratori Grootman o grande ka nyuku ka eng marish a di santse kada. Awon? So nakambutsa rights king nanga sharp span. And then Conversation started like that. Yeah, it's like we were talking vele ambutsa uphila ambutsa the problems tsantanga wabona. Rabulela ko fonini we had like a month like a 2-3 weeks and then rabulela wabona raba sharp and then most of time she's complaining about like a Grootman uphila le busy wabuya uyiralo tsa hayi after mina ngibe ngamuzwa kahle ukuthi uthini. so Ngizochaza manje baba. so after all
Masazokhuluma hayi baba phila buye busy emsebenzini, mabuye emsebenzini ukhathele sometimes, and then utry ukukhuluma naye ukuthi baba wangajoin i-gym. Uthi baba unenkani uthi i-gym yini izodla imali, yabona? So and then umama ufuna ukujabula. Mina once in a time, I'm just one of the romantic men in South Africa, I know myself. I bought izimbali by Leo Lady. Thatha umama ngifake ephakeni boma santini. Ngifake endawo serious. Ma lady ngamkreka dabo ma Jimiston. Ngamgibela isiGautrain. Sithi chopi asibone sesantini. Mayifika santini ngamjikijela ngeMichelangel Hotel. Ngazange wayibona ma lady. Wangibuza uthi and then uGrootman? And then uGrootman utshela ngendaba uGrootman uyadayiwe sometimes unamankinga yini and then inyuku yamgaya vela nganankinga. Mara uGrootman angasipha. Mina ngithatha ima-already ngimfaka hotel esikrede man. No, that's mingling. Ngiyambuyisela ka that relationship ngiyambona mama ukuthi uyafuta imali. Ngathi phakathi inside. Once it was like lima already at home, it was like once off stuff or what? Ma, yebo. Nangujweni echaza indaba ezinkulu. Uthi niyahamba niye koma Sandton. Nihambe yonke indawo zimbali. Niyocosha. Ubaba usuke ethuke phi ngaleso sikhathi? Sosemsebenzini. Uqinisile lento ayisho June. Qinisile sangitshontsha. Akukona ukutshontsha lokho. Isikhathi esiningi la kuma 2 hours. Ngihambe lapha endlini. Ngishontsha nje isikhathi ubaba semsebenzini. Phinde ngisheshe ngibuye abuye emsebenzini. Ngihlale ngenza into zakwami bengathi sanginix. Bathini lapho? Bayathandana angitholi kahle. Nithini nini? Yini lento engitshena yona? Ngisangana nomuntu lo ngizwa manje. Grootman, it is small, please. Ungalingi uthi angithesa umoya, uyangizwa? Ungalingi. Ngoba lento uma kuyilento enithi nayisho le. Uma kuyilento engicabanga ukuthi nayisho, ngiyantshela impela hayi Uzothi uchaza ukuthini uzothini? Cha nami ngiyabuza impela. Ukuba wena lo sesimene esikababa njengamanje abuthini? Ubaba afike Nithi niyathandana nina nobabili. indaba kwesasimo before. Nithi wafika na-2K? Grootman, arikubuza sana. Uthini kumina? Grootman, uthini kumina? ehlisa umoya. Umama ngithandile and umama ozilene ukuthandile noma uyamanelisa khona ukuthanda nokuthi usiza umuntu uyamsiza noma uyakuthanda. Mama uyamthanda akinyakubutsa isiphiri kuthi umama utheni kimi. So that's why ngithi umama ngithandile because mangakutshela ukuthi utheni phelile ngobaba. It's just matter basihlale. Uhleli kephi umama manje zo speak? That's nothing. That's saying nothing. Uyazi lengane ingangumfana wami engimzalayo. But akwazi ukushaya isipani. Mara. Isipani awusazi isipani. Phelile ngawe. Uyajabula. Bona intellectual property yakho wena awusayiSpanish. Umuntu wami lo. Yo. Umuntu wakho nje yo. Umfana uyangazi ukuthi umuntu ngelusi. Young Fristan nami ngumabasa ba makuthi sizofika lapha. Angikho lapha but wena uyangithitha ukuthi vele ngizokhuluma baba. Bona wena uhluleka ukushaya isipani. Uma lady azokhala mina ukuthi yini ungashaya isipani. Okay, wait Junior utholani from uma oledi kumshashaya? Man, ngitholi lutho. Ukuthi mina nomama sethi. Ngipha ngani phokuya lapha kozimbali ko-Sandton yonke leyo nto. Mina ngiyathi yakhareza, mina ngimkhareza straight intellectual property. Uyamthanda wena umama manje? Already wami. Already not ukuthi ngiyamthanda, already one. Uma wakho unemnyama ngakhe? Hayi ungawali. Ngiyawara, why uthi ngawara? Ngiyawara. Lo sithanda sami lesi. The one and only. Sithanda sami lesi. Ubaba uthi unengane engaka ma? Yeah. Juna ngamthanda basi. Phela uJuna akaphekelwa yimi umdoko, mina ngumuntu wami. Yeah. Uphekelwa umama wakhe. Wenkosikazi. Yebo. Uyazi ukuthi wena ngakuthela ngenyongo yakithi. Akuthelwa nyongo baba manje. Manje akuthelwa nyongo. Singidlulile ngaleskhathi wena uzositshela ngamanyongo. Yazi amadlozi akithi athini mangabe kwenzeka lento athini mangifuna ipasela zami zingavuki amadlozi lawo ke athini wona make bona indlala ingene endlini Magasela ngicela angazi ayivumela wona amadlozi indlala yangena emsamo
You're still talking about the ancestors. Umekushiya ubaba manje athi uyadivorce, uzohlala nalo Ben10. Yes, I'm ready to do that. We have secured everything. Secured what? Everything. Kahle. Ngibhayela idladla lo mama eSandton, yosuka lo maJimiston, ngibhayela idladla lo mama, yosuka zakwena. Ehambe le Natal Yeah. yakubo. Futhi Ngibhayela idladla kara. Natal. Silungisile yonke into seyilungile. Ela ngiyogcosa ibomvu. Ukwenzani lo mfana? Bona. Makeup. Yeah. Ukwenzani lo mfana? Kona ama makeup kuphela. Mina ngisevisa bomama bonke. Angizange ngicela uphinde lento eshayo. Ngikhuluma. Umzwelo uthi Studio sakho. Uthi uthi usevisa omama bonke. Qhubeka. Hello, uthi sibangani nathi? Hayi, angisho ukuthi wena stand sami. Usevisa. Yizwana, zwana. Hayi kodwa ungayenzi lo Baby, nto. love, sweetheart, baby. Yo. Baby, listen up. Ungayenzi lo nto, ungayenzi. Hayi ngeke. Uthi baby. Ungayenzi. Sweetheart. Uthi angayenzi ini? Uyasho ukuthi Mntwana. usevisa omama Baby. bonke. Baby. Ngicela ngibamba. Baby. Kodwa Baby. Finish your Sweetheart, June. sweetheart. Khuluma ke singibamba. Wena ngane Okay. sibatala Okay, la. okay. Lo mfana uzongenza kube xenophobic. Lo mfana lo Khani khorot mani buthatha hao ke na le ma ole de rarata na re sharp khani wena o kena kae Usevisa Uyangazi? omama bonke eSouth Africa. Uchaza ukuthini? for what Ima, uchaza ukuthini muthi? le wena ska wa ruisa mana khani ke ngina Hayibo ngisitshela no na relax wena o tlo ruisa o tlo ruisa No, Hayi, no, o tlo usevisa ruisa omama bonke. okay ungafaki moya man ungafaki moya relax kaze athina mathongo ala ekhaya osicunge esihle sizala just tshela ngemathongo wame lo mama lo Wami lo. ulanto ke uthele ilanto ulethe impepho uchisa ukhuluma ubaba. Magasela inkomo Ayeke la. engayishaya Ayeke la. ilobola nomfazi ngayikhipha zonke Phela futhi bayenza. sayihamba zilandelana ngamasonto Unkosikazi wakho Holo. ubhekile angimazi bamenzeni. ngiyakumfazi wami wendoda Hayibo cela uhloniphe wena ngani sibatala la. Sungibamba Junior please. I'm sorry baby nkosikazi Nomama bangakho. ihlazo lani lelo lenzayo Unomama bangakho olala nabo la. Khuluma iqiniso. akakhani wena uxoxana le taba tsaka man zizothini ingane zethu mesesixoxa ngale ntsamba the okay wena Grootman le wena wa sa loketse taba tsago okay ke rutisa span na unyaka na ke Junior. rutisa span Junior. La unomama bangakho. Unoshuka mama bangakho. hayi lo phela Ngithi unoshuka mama bangakho. usithanda sami Ngithi phela unoshuka mama bangakho. sithanda sami phela Unoshuka mama bangakho. yeah but sithanda sami phela Uyena yedwa umuntu olala naye. yes lo mama wazi ngihlale nginaye 24/7 asikho sikhathi Awukho ngathi 24/7 ushadile nomama. hayi lo uthi bonke abafazi base-South Africa bakhe lo vuka espanini lo yovuka espanini mavuka espanini lo mina naye every time mina ngegibela ngisuka lapha and then sohlangana Angikaze eSandton ngidelele every time ingane. Labantu omama bangakho utshela nabo nje mhlawumbe la. angikaze ngidelele kanje mina mara sister atlogele Uyabona? okay wena sister let's king agar na ke rata maoledi ku botsa nete ke rata maoledi wena maoledi yani Khuleka unketsela everything okay se ke nyaka botsa everything wena maoledi Yeah. unketsela everything Yes. dimang wa palela le sometimes wa bona gore maoledi le hang ke paiseka for the certain things agar na ke span lo tsaka di kotsele but ke a gona gore ke mbotsa gore na at least ai it's my already our nyana 5 clipper una ukuthi at sure and then wa bona sometimes mar not every time wa bona and dimang wa palelwa and le yena o tsamaile a jola o mbotsa story sa yo o tsamaile wa jola a tsamaya jola Unaye ukushuka mama nabo bonye umushuka mama. Balansisa phela. Ngavela uma oledu uyebuya hambe ekhona. kube kunalo vibe Kunalo vibe. sisa after lo wa fire and then ngafe ngithola ma Usho olive uhambe manje nini lo uhambe manje kulonyaka noma last year. boma last year wabona boma last year before ngizodibana nalo Ukahle Juni sasebenza la. bon lapha boma last year Isikhathi siyahamba Juni. okay January wabona January iJanuary Esekhona uma hayi bengekho lapha zangitshela straight imawoledi manizodibana amawoledi lo bese khona and then mina nami already sesenza kanjani simeka sure ukuthi sisonke okay mama okay baby mina now usewangifuna ungangitholi wena okay aribulele nidi
Asikhulume iqiniso. Uzowena wangifuna ungangithola. Uthembekile la. Every time mina ngihlala Udlala nginawo. mfana. Mina ngihlala nginawo. Uthe yena And useqalile. ngithembisile ukuthi mina nawe siyofa silahlana. mina mandifuna andifumani and sivumelene nge-2 hours 3 hours not more than that because ubaba fuze akubuye emsebenzini sekudala ngikhona endlini. But to give you your time. I'm always available. Wena mina nawe sarengile ukuthi Mesisicela. every time. Uthembekile. Awuthathekile nomfazi. Hayi. Angisena mfazi mina. Ngicacele ukwenza isilima lo mfana. Angikubuzi ngiyakutshela. Ubona kanjani? Angiboni ngizwe ngaye. Uthe yena umsebenzi wakho uzoservice omama la eSouth Africa. Bonke. Mengithi akasiphindi statement uyahleka andiphambi kwakho. Junior Wenza isilima. uzile siba ngaphi kanti lapha ko? Sithathu uyi-1. Namasport. Kanjani? Okay. Uthi wena ngomlomo wakho. Zwa. Nna a ke tlo kopana le wena wa tsiba. O bilele motho la le wena go botse ka yena. O tsamaile gale. Awusiye ngotsamela Okay, ikwa. Kada. Uzokwenza mawukhuluma kanje. Okay, ungangeki. akhuluma iqiniso ngiyakuyeka uma olethu khona ngizobona ukuthi umisa kanjani kwakhe. Ishoke iqiniso ukuthi Mina ngikhulume nawe sisingitshela ukuthi lo mama phelile indaba yami naye. And nawe every time wena ungifuna, but ngibuza imbuzo simple. Every time wena ungifuna, at least uyangithola. Junior. Uyangithola. This guy azange ngithola. Wenza siba ngaphi la kuwena? Ishiqiniso Junior because isikhathi siyahamba. Yabona manje uzowaphahluka. Junior phahlukile. Ngiphahlwa kanjani? Okay, Wathi wena stand some. uservice abafazi. Mina ke mawutsho kanjani? Okay, ngithe ispan sami. Ispan sakho kuservice. Bengisevisa. Awuzwa. Manje mina ngicabanga ukuthi ndashiya umyeni wami wenkomo. Ngaza kuwena ngithi ngizokhipha istress sami. So manje ungathi uzofaka ingcono ngibuyele back. Buyela kundosi udlala ngawo. Vele kubaba abantwana bami. Uthi la eSouth Africa uzoservice abantu besifazane. Angaze ngiluze ngiluze umuzi wami ngendaba yakho makanti kwawena uthesa yonke indawo. Phela wena yonke indawo mosibona. Baleka. Ngcono ndikushiye so. Uzosilethela izifo mfana. And uphinde kuma 2000 na gogo ba mina ndihambe ekhehleni la. Ngiyabonga ma. Okay, wena ngishi. Hayi ngcono ndikushiya. Ngishiya. Yakushiya serious. Abantwana abamphela bazoluza umama. Ngapha nizobuya nigula. Kuswa nguwe. Uyacondomize kodwa malapha. Sometimes yazi. Hey nawe ma ubuye unenkinga. Sometimes one manje. Nkosi yami. But kuyafana mama. Lo muntu ukufakela igula lo. Lo muntu ukufakela igula lo. Sesengifuna ukuthi ngitshele baba. Lo mama le ngamthatha ngamisa kogayena ngendaba yakho ukuthi wena umfakele bathi STI. Akuwena lo service awona. Hayi ngibhedele wena. Ngwali ngibhedele wena. Mama cela ukhethe manje. Awutetele umama, tete umuntu omdala yini manje? Ngitshela ukuthi seku right usufuna ukuya kwakho. Siyahamba manje dosi. Athi ngikhipha amazazi angibheke. Abantu abamntene ngikhethayo. Mami? Ngoba hayi yabona ungehangi Love. Do you remember the day? Sikhulumela izinto esingazizwa. Do you remember the day? Ulo wengikutizela lapho. Okay. Nkosikazi wami. Sweetheart. mina ngikhetha wena. Sweetheart. Ngiyabonga mntana. Baby. Angifuni ukulahlekelwa ngutata Baby. Ulahlekelwe ukhona ngokungekho. Baby. Ngumuntu ozitshotsho. Ngesonto liya Baby. Uhamba kanjani? Ngithatha uwisalami Wamfana. Uyangishiya baby. Xosha nawe. Baby yangishiya. Ungishiya kanjani? Thatha nazi Baby yangishiya na. Hey cheap. Baby yangishiya. Hayi ngiyakushiya. Yangishiya baby. Yebo. Baby yangishiya. Yebo. Ngingaze ngisukume la. Kale khehla lo. Ngingaze ngisukume la yazi. Baby. Sweetheart. Sithanda sami. Sithanda sami. Ngiyacela. Siyabonga isikhathi sakho baba yezo sungasitedele singasungashiya. Siyabonga so unfortunate uma ubuyela kwakhe siyaxolisa siyabonga uqhubeka uservice abanye omama abangakahlakaniphi umama sesimhlaniphisi. Akaphinde esikoleni lo mfana ayothola imfundo. Siyaphuma kasiyani sibaningi. Ushilo. Abe nekusasa. Hayi ukuthi alokuthanda Okay, it's fine. Akuna flop. Wena hlala namuntu wakho, hlala neshukela. South Africa mina ispan sami ukuservice abantu. Angina problem if kuna mama ngena nkinga
ayazi ukuthi kanjani mina ngikhona South Africa impohla yasepohlweni mega shock service bayabona abanamehlo Fire Street bayabona abanamehlo Fire Street South yabona Africa mina ngihlonipha uMagasela ispansamic service indeni ispansamic service indeni if ubaba uyakuphekisa uhlala enkingi ubhekile amakhamera lana iSouth Africa yonke ibhekile mina bengizokucoconga namhlanje. The intellectual property in South Africa and the intercontinental ebalancing Muslim angindaba mina ngibhanqile awuhambe mfana cela nimkhiphe wazodelela umuntu yangizwa fanele ungiyeke ngimsonto intamo lo mfana akimsabi mina ngiyazi mina Ndusi wayisa wena Sendingiyekile lo mfana ungithusile manje hayi ukuthuse ngoba sekhipha iqiniso ephahlukile baningi baningi uthi bonke abafazi base South Africa hayi phela mina uyena wathi kimi uyi-1 nje ufuthi uphoxakele wamkhola nawe wamkhola yamkhola and nawafika ngesikhathi nami desperate ya i-desperation yakwenza ukuthi ukhole izinto engekho and naye ke wafika waba right for him uyahlanya futhi la mfana umbonile ne hayi nasongathi nokudelela nyana ngoku andazothi bebona ubaba yibo ozani leze beyifakile mfana sobabili mina uba kahle futhi uyabehave mina senda ukwenzani lapha empethu asiyeni kodwa le ngiyaxolisa Ndosi ngicabanga ukuthi Ndosi uMandlo bese sesimtholile umfana wafika wabona uzizwa kanjani ngayo yonke lento usangakwazi uphinda umxolele kubalekile ukuthi siyaphambi kanjani ngiyabonga Magasela ngiyabonga nkosazana ngiyabonga Mlangeni ukuthi lolu daba lufinyelela emaphethelweni thina eAfrika asikholelwa kulento yokuthi umfazi uyamxosha divorce okunye lokho umngami lo wenzele iphutha ngoba noma ngabe bebona ukuthi mhlambe mina khona lapho ungenzi kahle khona bekufanele ahlale phansi nami achaza udaba ngiyakuzwa angichazele phela njengomyeni wakhe ukuthi hayi myeni wami ngibona ukuthi amandla akho aseyashona bese ke nami njengendoda phela ngixoxe bakhona omdlalo osekhona lana nomkhize nokhumalo ngixoxe namanye amadoda ngizwe ukuthi wona awuqinisa kanjani umuzi ngiyakuzwa nditshilo kuwena wafuna ukunimamela wathi bokhumalo bazobuya bakhulume indaba zakwakho emaceleni cha kodwa ke manje sengizwa ngenye indlela ngiyakuthembisa ukusukela manje ukuthi ngizoke ngihambe ngibone khona udokotela engingezwe ngaye hamba baba okwaziyo ukuthi asilungise isimo phela ngoba noma kona ke phela umuntu semdala kodwa hayi noko phela udibandlela cha usayindoda ubudoda bukapheli ubudoda phela kungaba nje ke phela ukuthi ke mhlambe ke mhlambe sekukhala amadolo lana la kodwa nje ngizokhuluma futhi nezinsizwa nalapha ehostel ngizoke ngiye khona ngihlale phansi nezinsizwa ngiyakuzwa ngibheke ukuthi azikho yini izinto amakhathakhatha phela uqinisa amadoda hayi nkosikazi ngeke ngichithe lo muzi ngenxa yephutha lakho olenzile ngoba nami ngathi ngenzile iphutha salixoxa saxolelana nawe ngiyaxolela kusukela manje asibambisane siye phambili siwakho umuzi wakacele uqhubeke phambili hayi ngiyabonga mawamgeli uxolo lwami ngiyabonga because nami angifuni abantwana bami bami bekhulela kwabomalume ngoba uzobukeka maka abantwana bami bakhulela le ingane zami lekithi uzobukeka njengendoda engayimini njengendoda esehluleki yazi niyathandana ne-understandana ngoba nomama noma engekho happy kodwa akafuni futhi ukuthi isithunzi sakho sehle aphume ekhaya kodwa manje uthemethi mentshontsha kwase kuyabheda kanti nawe amadlozi akacela kumisile yabo akuhlakaniphisa athi ngeke egada khona la sekubheda khona bengizwa kona khona into ekushaya ngiyayazi imizwa uyezwa kodwa kube ukuthi awunabo ubufakazi kodwa uzwe kontawo ngoba phela bayakhuluma uNdosi bahleli bakhona la kumina bakhuluma futhi bavikele inkinga noNdosi hayi wonke umuntu wenza amaphutha sifunda amaphutha akekho umuntu o perfect nawe mama awukho perfect
Hayi, ngiyamxolela shona. Ngiyamxoleni. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kweme ukuthi nikwazile ukuthi sithole isisombululo. Kodwa-ke ngokomthetho ngeke ngifise ukuthi after all this sibe nawe i-counselling, nihambe nibe nabantu abazokwazi ukuniluleka ngomqondo, ngoba phela lezi zinto singazenza nje on cameras, zibukeke ngale ndlela okwenzeka ngayo, ni-confesse, kodwa sazi mase nikacela ukuthi kuzophindwa kuba kanjani. Ukuze si-avoid ukuthi kube khona nezinto ukuthi nawe wangenza ukuthi wangisa kuma-camera, azivele sinise kuma-psychologist. Abantu abazondileyo umqondo niuqale kabusha umuzi wenu on a clean slate. Nawe baba wenze lokho okuthembisile, nawe mama bese ungasaphinde kuye ngaphandle. Uyibonile ingozi, uzobuya nezifo ekhaya. Ingane ezoyibuka lento, uzowenze njani? Sibonga kakhulu kwaba Black Life, siyabonga Makasela, siyabonga. Ukubuyisa isithunzi somuzi wakacela. Nathi siyabonga Bondosi. Ne-counselling leyo siyayidinga. Hawu siyabonga Bondosi, Nkosi ngilele. Sibonga kakhulu. Mina uMlangeni Makasela ngicabanga ukuthi umsebenzi wami ngiwenzile izwele nambukelo Black Life TV. Udaba sikwazile ukuthi sigcine sifike esiphethelweni salo whereby umama ade setshotshana nomunye ubhuti. Ubhuti mefika la wakhulu bezinto esingazizwa sabukana noNdosi, kodwa sabuye sa catch up khona lapho. Kodwa egcineni sikwazile ukuthola isisombululo ukuthi ubhuti akaphuma emzini kaNdosi, akaphuma esibayeni senye indoda. Indoda ayilungise esibayeni sayo ukuze yonke into yakhe ihlangane. Mina uMlangeni Makasela ngimthanda ibhathi. Thank you so much for watching Black Life TV. Mina ngiyayideda inkundla mouth. It's the Black Life.